Okay, sisi ububuza ukuthini kumalume mbuzo umalume lento umbuza. Bengibuza ukuthi yindaba ukhuluma isiNgisi ungabe ukhuluma isiZulu. Uma ukhuluma isiZulu ukhuluma kahle. Ah, mina ngikhuluma on English. Yabona ukhuluma isiNgisi. Ungabe ukhuluma isiZulu nje simnandi. Simnandi. Sisi mfundisi. isiZulu. Yabo njengoba ngikhuluma kumele ukhulume isiZulu njenganami. Yabo ngoba ngikhuluma isiZulu shuthi ngingumZulu. Sisi mbuzo umalume mfundise phela ngoba akasazi umalume isiZulu. Ukuthi ufundisa kanjani? Angazi phela khona ezokhuluma nje utshela asikhuluma kanjani awumfundisi ukuthi asikhuluma kanjani isiZulu. Angikwazi nje ukukhuluma, ngiyakwazi nje ukukhuluma isiZulu. Angazi ukuthi ngizothini. Awazi ukuthi uzothini kuyena. Awuzama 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 awuyekeni. Awuzama. Angikwazi.